uJesu mefika bambuze ngetshe. Kule nkonzo khona abantu ngiyikhumbule le album endala. Ngikhumbula le album endala eyayipheqwa uvule lento eyiplastic ubeka isithombe uvale. Phinde uyipeqe uvule isithombe uvale makhona isithombe ongasasifuni wawusiblocker ngesinye isithombe uvale. Ngikhumbula leyo album. Khona abanye bethu khona eminye imndeni othi moya uvula lawo ma-albums uthola siqumbile lesi underneath kunabantu that we wish we had forgotten they existed. Kunabanye abantu when we tell the story ngalo mndeni we always avoid ukuthi lona uzalwa usibani because there is a story, there is a shame around that. Nabo siyadinga ukubakhumbula. I always get worried uma abantu bengabenzile abangasekho amamisa. Hlezi ngithi mina babumiya mangiyibuka lento ngixoxela nje ifana nomuntu osesibhedlela. Akukho into ebuhlungu njengoba sesibhedlela during visiting hours. Bonke bayavakashelwa kodwa wena akekho ukuvakashela. And you end up doing one of these two things. Uma visiting hours uyamboza because akekho wakinozana or uyaphuma uyemnyama or uend up usuwenza ama-visit abanye abantu ama-visit abo. Ngike ngathi ngishumayela izolo noma namhlanje ngathi khona abathuka abazali babo bephila. How do you expect ukuthi uzokhuleka kubona babe lidlozi elihle sebefile? But equally uma bebizwa nangu sibani uyabizwa. I always believe ukubiza umuntu ngegama mina. Mase ngishodile ngisho ukuthi sithandazela uFather T. Anothi sithandazela uFather Thembelani Ngcobo. Ngoba ngifuna ingelosi mimemeze ingadideki. Ningasho ukuthi Elmia or initial baningi lapho. Thana nje Father Lindo okuhle Mia. Ngiyayithi iyafika mhlawumbe ingilosi kuleyo interval. Ubona khona interval ekhona ifike nelist. Njoba nje sine list endekanga namhlanje ime. Ithi Thembelani Ngcobo. Bathi abanye uyamenyezwa. Uthi omunye ngibiza ubani. Athi ukhulekelwa ulindo okuhle mina. Ithi awe ma wangikhumbula. Yasikhona abanye bethu abantwana bethu abasithela ngehlazo. Uthola umzukulu ekhulekela ugogo mina ngifuna ukukhulekela umama wami. Khona abanye abantu ekuthiwa bathwele. Hayi ngoba nakho bethwele basuke banakekela ababacelela ibusiso uNkulunkulu maqedana uNkulunkulu wavulela ibusiso baphila. Khona abanye abantu emndenini ongakazi uphakama umsebenzi kwathiwa nasi lesithebe esiqondene nawe. Sihlezi sidla. Sisethi kuyadliwa kunemcimbi osibani nawumenyiwe kodwa sikaze ethiwa nasi isithebe esophakelwa kuwena. Ngoba khona emndenini wakho othi namhlanje ngicela ukukhumbula umalume usibanibani
namhlanje ngicela ukukhumbula umkhulu uSibanibani, namhlanje ngicela ukukhumbula uma uSibanibani, akubo yena osiphakelayo. Khona ikhehle elidala, but you treating lelo khehle elidala like umfana, hlezi la yokhangeziswa. Liphakamile lona esasithebe. And you expect ukuthi uNkulunkulu nezidalo sibusise. Khona basikahle mayisondela ingilosi izobiza amagama ngomlomo wompriste abasondela ngoba bayazi. Vele mina ngeke ngibizwe. Omunye afike athi hawu nangu nje uSibanibani ubekhona emiseni. Uhambe ayisana awunengane zakho bezikhona. NoSibanibani bebekhona kodwa bangikhumbulanga. uJesu mefika elibeni uthi susana itshe. Ngoba itshe ilona elisivimbile phakathi kukaLazarus nabaphilayo. Uthi liginqeni, uthi lisuseni. Abanye bethu lelitshe, it's an unwillingness to forgive. Uyamazi umuntu othi noma ungafa angisoze ngaxolela. Uyamazi umuntu ngeke ngithi mina uhlule umuntu ongakwazi ukuyongcwaba isihlobo sakhe sesifile ngoba usibambela amaqhubu. Yabona umndeni ongakwazi ukuhlangana ngoba sekufiwe uyinkinga lo mndeni. Ave ebiza umuntu umeseshonile then ephila. Yabona ngibuka isidumbu somuntu uzosusa kwelinye izwe ithi laleso sidumbu ave sibiza kunoma umsuse esaphila. Ngiyayibuke isidumbu somuntu sesilele phansi sesifakwe emabhokisini sesithola ama package amakhulu kangaka khona kwelinye ilanga kwangcwatshwa. Ngiyabuka ke bayamngcwaba ke lo gogo abamngcwabayo basebenzisa ama package amakhulu. Ngisasebenza kule mission engangisebenza kuyona. Ngibuke ikodwa lesalukwazi behlala sodwa vo. Ave kunehlazo uma usubona izingane zonke zesalukwazi nezonke noboqhenyana bese kanti ubezele noma pho bebeke bonke labantu. uJesu susanitshe. Khona ihlobo zethu ezashona. Sikaze silwenze uxolo nabo. Ababizwe shubizwe empethweni. Abafundwa. Yazi mina ngiyakholwa futhi ngiyafisa ngiyathemba ngiyamnxusa uNkulunkulu. Mase ngifa ngiyibona indalo zakithi. Ngiyafisa mase ngishona ngihlangabezwe indlovukazi yezulu noJesu ngoba bekhona. NoPadre Pia bekhona, noTheresa bekhona. Hayi nabanye ke sebengeza. Kodwa manje ngabona isalukwazi sami ngabona nezimpunga. Sengithi awu bongcombe othumbeza bogebhu sekuphelisiwe. Ngiyayibuze kwesinye isikhathi ukuthi uma ungabanakekeli abangasekho uyohlangantshezwa ubani. Luthe uhlanga lomhlabathi malikhothama ongangezwe lakhe angazi ubani lonoyi artist owenza lo mfanekiso engathi likhuphuka mayidebhisini wonke amakhosi
amila qelile akakwamafu kodwa ngathi ayamhlangabeza. That warmed my heart. Uyazi noma ngathiwa la ngiyakhona ngiyadideka ngiboni kodwa mangibonela amakhehla nalezazalukwazi inhliziyo yami iyojabula. Webaba uMiya usakhona mfowethu. Yabona mfowethu uma ukuthi uyahamba baba uMiya kunolayini ababili la phambi kwakho endleleni enye ezulwini enye esihogweni. Ngikunika nje i-advice. Makwenze yakhona lo line uyawubona khona lapho abagqokile ungawulandeli lo line. Khona lapho abafake lo okulithamba ungawulandeli. Ngoba hlezi ungayi la uNkulunkulu efuna khona. Kodwa mhlawumbe mawukuthi ububenzela abamisa kube khona ikhehla lesalukwazi elingale. Ngiyamthanda uPadre P uBenothiriza uthi uPadre P uthi ngiyohlala ngilinde izingane zami uthi uThiriza mina ngiyobe ngiyaluza ezulwini. Thiriza ukwenzani uyaluza ezulwini? Uthi mina ngiyogijima ngiye kuNkulunkulu ngifike ngicela isicelo sakho uma evumile ngiyakuthatha imbali ebovu ngikunike yona uma enqabile ngiyakunika emhlophe. Ukodwa ngiyobe ngiyaluza. Athi uThiriza waseKalkata athi mina ngiyogijimisa ukukhanya kaNkulunkulu. Athi uJesu athi mina ngiyakuhlala kanje ebese ngithi Jesu mawumemeza bese ngiyakena kakade ihlobo sami kakade adinga protocol ngoyakena ngithi nange ngimemeza anginike impendulo ngikunike ngihlale phansi. Olosizo baba. Losizo baba. Amele umlungu. Wenza umsebenzi. Hayi. Yabona mina namhlanje kuseni kade sewe emanzini. Hayi. Sesenzela baba abanegazi. Sebehamba. Bathe thina sokulungisela izinto. Sebehamba. Bathe somlungisela. Hayi, mina kade ngangisinda mina. Sindiswe idlozi labantu esihlangane nabo endleleni. Sawonakala. Hayi lo. Yabona thema kumaphakama inxushunxushu yamabhasi ayimakhehleni. Bathi imkhosi kwenze njani la? Kuphakama impunga ezimbala. Sathi yaluzelana inhliziyo yakho ngoba sesiyilungisile into yethu. Hayi man. Angikaze ngibabone. Bahluleka. Hayi awuna mavaka. Bakaze. Bahlangana nempikude. Bathi yabona la uzokwenza ukuthi wena uzokwenza nje. Hayi kuyalalelwa. Khona lokuhlabeleli. Bathi uyalalela umoya ongcwele. Angikaze ngibone kaJehova eseqhutshile. Bayazenza izinto. Uthi uJesu msusele itshe. Bathi sebensusile. Yamemeza. Yazi uJesu ngiyamthanda mina lo mfana ngiyamthanda ulixoke lihle. Umemeza ofile. Umemeza ofile kwabafileyo amkhiphe esephila. Wakwamemeza umuntu ofile akuphendule esephila. Uthi Lazarus. Athi Lazarus ubani lo umemezayo? Athi Lazarus. Athi Lazarus ngiyalazi lo phimbo. Athi ubhala kahle encwadini yamaHebrew chapter 12 verses 1 to 3 athi bheka sihaqwe isixuku sofakazi. Hlupheka kanjani uNkulunkulu akunike izinto bese ihlile ebukhoneni bakhe. Hlupheka kanjani kunabantu
senze isivumelwano. Ngathi kwisalukwazi sami naso sathi mina yabona mntanami makhona olale qala ngaphambi komunye uma always believe ukuthi kufanele ashone eqala before me. Uthi masengilele mntanami uthi mntanami uyongimemeza kube kanye mina. Ngosabela. Uwayisho njalo ukhulu. Wayithi ukhulu. Yabona noma sengalala ukuthi inkosi ngicela ukubheka athi ngobheka ngibuke ngithi. Ukhulu wayibiza ngomadakelo shenki insela. Mase sifikile leso salukwazi khona indlela esifika ngayo. Ngithi ngifika bese ngihamba nasi. Bese kuba khona abanye abafika manje kwafika lo nalo then ngiyazi khona into ezokwenzeka kanje nakanje. Wena kufika bani? Sithi salwasami mangike ngalala athi uyomemeza athi kuyosabela athi kuyokwenza konke ngathi mangilele abina ngeke ngilale ngithule mina ngeke futhi ngihlezi ngithi mina ngiyayidabukela insizwa eyothola isiphambano sami ngothi sengizoshona bese ngiyayibiza bese ngiyayifumbathisa ngithi bona mangiyifumbathisile ngathi ngeke ngimemeze ngithule ngeke hanginamadoda engiwaziyo mina sendulo sihlambu samambili umemeze lokho ehlithule uRafael Kisi awumemeze ngithule uthi amadoda sekwenze njani manje afika uRafael ehlekela yedwa athi usibani manje ubonile ngithi ya athi ukuthi ahleka shonele ngithi awusithi ma athi ayithula ke wena uma sondela okwesithathu ukusho uJesu meqhamuka uLazarus uthi mqaqa bangaki balele phekwe inhlamba zethu ngiyawasaba makholwa mina athi umuntu la ngihleli khona athi kumanzi athi la ngihleli khona athi ngiyagodola athi la ngihleli khona athi ngaphandle. And yet when you sit in the comfort of your house and you believe izinto ezokulungela Thumile ngani ngiyagodola nje nihlalise emanzini. Umuntu mina ngiyenze le lungile ungayenzi sobona abantwana bakho boba yini. uNkulunkulu is jokes. uNkulunkulu uzobuka wena uqheshe uqhonye wenze yonke into. Uthi uNkulunkulu ngizobabamba kodwa lapho. Wake wabanjwa emodule eyodwa for 4 years ungakwazi ukuqualify. For 4 years. Wake wabanjwa isignature yomuntu oyedwa. Yonke into ready. Only one signature. If you ever just, we can't make an appointment, we can't meet. Who's the office in now? Put your feet. Oh, how's the Lord shedding? Oh, I went there. I think I went there. I went there. uJesu mphatheni khona laba abanethalente elisha elimnandi lokubiza abantu ngabathakathi noma sebefile athi kulungileke ngoba ngumthakathi athi uyongeza qala before izinto zakho ihlangane. Baqamba amanga abantu bathi inhlamba inamatheli kusho ba okugcina okushiwo uJesu simdedelena hamba dedeleni khona abanye bethu we struggle with them because we hold on uJesu ungaqala umthinta angakanyukeli baba. We need to let go, we need to trust God, we need to trust the process.
uthi uma libe kuyisebe nendodana nomoya ocebileyo. So ngena ke manje ithandwa zami enkonzweni